Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithini isintu. Amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Isintu sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Imali ingenye yezinto eziyimbangela ekutheni abantu bayilahle indlela ehamba okhokho. Imali ingenye yezinto eyenza ukuthi abantu bahlubuke esintwini, bese emva kwaloko bakholelwe kakhulu okanye babambelele kakhulu emkhubeni. Uzokhumbula ukuthi ongenayo imali uthanda kakhulu izinto eziwumkhuba ezizomenza ukuthi abe nemali. Onemali uyathanda ukuthi enze izinto ezimkhuba, angazenzi izinto eziyisintu. Kugcine sekudlwebeleka lezo zinto ezimkhuba ngesizathu sokuthi abantu babona umuntu onemali ezenza. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni, ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli uMashiyengwe umfoka mbanjwa. Hayi le gama lilisha lidala kakhulu, ngaliphiwa amakhehla athi nguMashiyengwe. Impunga yesintu ikhehle lingembethe mina kulungile. Insizwa mazingibiza ngonduna kandaba untombizi yamncumela insizwa ziyamkhombisa ngesincane saphuma ehlathini ekuseni ngobvisa sivuthulwa njengoba sigcwele amabede. Ngikholo likholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugxamgxama umsathe enkakane lakha lathi ngihamba litheselo sithe lathi ngahamba. Ngumjabulelo kumamatheka komngakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca. Ngumuthi wentombi ezithi zingabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixege isimilo maqede ezikhohla amasokazi. Inkunzi ekhonye ishaya ishoba zibhongele phansi edla nazo maqede ziyihlaba isinyelela. Idla nazo kodwa ziyayihlaba. Kuhlala kuyintokozo enkulu umbukelo wempunga yesintu ukuthi ngifikela kwi-channel yethu enkulu impunga yesintu TV. Ngizokusikela kwelinonile sifundisana isintu, sikhumbuzisana indlela eyayikade ihamba okhokho bethu. Angikukhumbuze ngespecial esinaso sencwadi. Sithini isintu? Amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe zontathu. Ziyatholakala njengekhombo ngo-650 kuhlangene nentengo yokuthi sikuthumelele. Uma ufike emphelandaba zo-550 angikukhumbuze nawe umbukelo wempunga yesintu izinsizwa zakithi ukuthi ikhona iyogathi yamadoda ekuyimbiza evuselela imizwa. Yona i-300 masokuthumelela yona. Eyiyogathi uyiphuza umuza enkonzweni kuphela. Bafowethu nodadewethu angiqale ngibonge ngokuthi ni subscribe kwi-channel yethu enkulu. Ngiyacela nabangaka subscribe ba-subscribe imifanekiso eqoshiwe bayithathe bayidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo. La sikhona ke sike emphelandaba kwaZulu Natal eThekwini. Sike West Walk e4th floor office number 420. Mawufisa ukuhlala phansi nempunga yesintu ngakwazi ukuthi usondele ngokushayela zona inombolo lezi ozibona sizokuchushisa. Sikufundise isintu. Ngoba isintu bafowethu silahlekile. Abantu basilahla ngamabomu isintu. Ngendulele ngamazwi athi inkece ingenye yezinto eziyimbangela yokuthi isintu sethu abantu basilahle. Ngaphinde ngaqhubeka ngathi ongenayo inkece ugila imkhuba enyantisa igazi ngenhloso yokuthi ufuna inkece. Hamba ekolanda izilwane, alanda izigubhu, athwale ufuna inkece. Ngenkathi ekwenza konke lokho uthuntubeza umsamo wabafowabo, umsamo wodadewabo, umsamo wakubo, umsamo wabazali bakhe. Akaqondi kodwa yena
into nje yena enhlizweni kakhulu nasemqondweni uthando lwenkece. Uyasuka esintwini ugila imkhuba. Abaningi abayibiza ngesintu ngoba kubalekile ukwahlukanisa imkhuba nesintu. Uzothi onayo inkece ophiwe abantu abadala bamphathisile. Akafuni yena ukuthi alandele isintu ngendlela eqondile. Usibeka amabala, ufuna ukusiphucula, kanti into uma uyiphucula usuke usuyilimaza. Angwenza umfanekiso. Uyabona ekathina namuhla kunento esesike sizikhulunywa kakhulu isize yaphenduka yaba yisiko ingelona isiko. Umuntu menemali phakathi komuzi wakubo kukhona amaliba ayisikhumbuzo sabantu abangasekho. Iliba ke lijulile ngizongena kulona. Ahambe aye kothenga ilitshe okanye athatha ukhonkolo alikhonke iliba afake ilitshe. Uma sekwenzile konke lokho sekuzohlatshwa inkomo phakathi kwekhaya kuthiwa kwembulwa itshe. Yini leyo? Lo mkhuba waqalwa umuntu onenkece. Wahlukumeza ithongo ngokuthi limnikeza amandla. Wahamba wayana kothenga itshe, wabuya walibeka lapha elibeni, walihlobisa iliba. Emva kwalokho sezohlaba inkomo sezothi kwembulwa itshe. Yabona leyo nto iyasona isintu. Asinayo into enjalo esintwini ukuthi kukhona umcimbi wokwembulwa kwetshe. Asinayo into enjalo. Akusona isintu leso, umkhuba leyo nto ayikhaleleki. Ayikho into embi eyonehlela ngokuthi anilembulanga itshe. Awubambe la. Ngokwesintu nangokwemvelo yomuntu ompisholo. Uma umuntu ompisholo umphefumulo usuhlukene nenyama. Umuntu uyatshalwa okanye umuntu uyafihlwa. Kodwa ukufihlwa kwakhe, inhloso nqangi yokufihlwa kwakhe kuukumtshala. Yini oyenza mawutshala? Mawutshala uthatha imbewu uyifaka enhlabathini izwa. Bese emva kwaloko uthathe kungabe umquba ozovundisa lenhlabathi otshale kuyimbewu. Abamhlophe ke bafika nomanyolo thina sazi umquba wenkomo. Uthathe ufake phansi, ufake ummbila, ufake umquba, ugqibe ngenhlabathi. Emva kwaloko ummbila uzobe usukwazi ukuthi uqhume, umile, uthele. Ngenkathi inhlabathi umboza imbewu. Awuyigqinqi lenhlabathi, uyigqinqi mhlawumbe uzothele namanzi ugande. Awukwenzi lokho ngoba usuke ufuna umile. Ngokwesintu sethu uma umuntu edlulile emhlabeni umphefumulo usuhlukene nenyama, isidumbu sakhe okanye inyama yakhe iyatshalwa enhlabathini. Mayitshalwa enhlabathini awukwazi ukuthi uzothi umuntu uzomtshala bese umfaka ebhokisini. Awukwazi ukwenza lokho. Kodwa umnomzane waphakathi komuzi umanyolo wakhe, umanyolo wokumtshala isikhumba senkomo. Le ekuyiyona esuke siyihlabile simphelezela ngayo. Sibe sesithatha isikhumba sawo leyo nkomo bese siyamgoqa ngaso, simfake enhlabathini ngoba siyamtshala. Sifuna ukuthi ahlume njengoba simtshala. Hayi ukuthi somfake ebhokisini bese sithatha isikhumba sisibeke phezulu kwebhokisi. Umkhuba muni loyo? Yini lesuke siyenza? Yini singavele siyeke masingafuni ukwenza into ngendlela eqondile? Umkhuba muni lesuke siwenza sithatha isikhumba sisimboze phezulu kwebhokisi. Ukufihla ngebhokisi kona sikuthathaphi? Umkhuba muni loyo? Ngoba umuntu uyatshalwa, awukwazi ukuthi mawutshala bese lento oyitshalayo uyifaka entweni ethile. Ngoba mawuyifaka entweni ethile ngeke izihlume. Angani kumanje khona umuntu othi mina ubaba wami selokahamba ngikaze ngimphuphe, umama wami selokahamba ngikaze ngimphuphe.
ingoba kahlumile uzohluma kanjani umvalele ebhokisini. Kubalekile ukuthi makuthiwa umuntu udlulile emhlabeni umphefumulo usuhlukene nenyama siqonde ukuthi umphefumulo wakhe awusekho enyameni. Inyama yakhe isisidumbu nje. Kufanele siyithathe siyibuyisele enhlabathini ukuze sizonise simbuyisele enhlabathini bese uyakwazi ukuthi ahlume. Nayi ke enye ingxenye abantu abaningi endala kunabo engizothi mangiyikhuluma bese bathi hayi impunga yesintu iyabheda, kodwa impunga yesintu okwazi ukuthi ngeke ize la phambi kwakho izokukhohlisa. Njengoba ngithe umuntu uyatshala emva kwaloko sibe sesifaka inhlabathi sekuyagqitshwa. Sifaka inhlabathi. Uma sesiqedile singazithatha izidindi okanye sikhe amasoyi. Yabona kuzoshiyana ngokuthi ngakini nenza kanjani nikubiza kanjani lokho. Iliba bafowethu nodadewethu alifaka ukhonkolo. Abantu abaningi abanemali umuntu uvela athi umgodi engofihlwa ngawo ngicela ukuthi nifaka ama blocks nokhonke. Lo muntu loyo usukenza into ephambene kakhulu. Kuphambene nenqubo mgomo yomuntu ompisholo. Iliba lomuntu ompisholo alikhonkwa ngaphakathi, alikhonkwa ngaphandle. Nina besilo angisho ukuthi njengoba niwakhonkile enzani njani. Kodwa mina njengempunga yesintu ukuthi mangifika phakathi kwenu noma phambi kwenu nginitshela okuyiqiniso ngesintu. Ngingabuka ukuthi yini eniyenzayo yini senikholelwa kuyona. Kodwa kubalekile ukuthi iliba mawufuna umuntu akina beyithonga elikhulumayo nethonga eliphilayo. Kubalekile ukuthi uma usumtshalile iliba lakhe ningalikhonki ngoba yikho into ethi mayitshaliwe bese ikwazi ukuhluma idlula ukhonkolo. Kodwa ihluma enhlabathini ayihlumi ukhonkolo. Ziningi-ke nina besilo izinto othola ukuthi ziphambene nezenzakalayo kubantu basemakithi uma ukuthi sebedlulile emhlabeni. Ezinye zazo kubalekile ukuthi kusukume thina silwe ngoba abantu basemakithi bafowethu. Yabona kunabantu abaningi othola ukuthi makudlula umuntu egcekeni lomuzi wakubo bazomthatha lo muntu lo bamuse emakhazeni. Mefika lapha emakhazeni mesebuya lo muntu ubuya kanawo amathumbu ubuya kanawo ubuchopho bamgebhulile bavele bamsika ugebhezi. Lo muntu lo ngenkathi efike emagcekeni akini nivele nimthathe nimngenise ngaphakathi. Yini ningabambi imbuzi nimgeze nibuyise zonke lezi cubu zakhe abasuke sebezicwile ondle bezikhanyila. Yini isithathe sengathi konke kulungile kube kungalungile. Yini enza ukuthi nimvele nje nimngenise nje ngaphakathi. Akubanjwa ngani imbuzi agezwe ngoba njengoba lo muntu lona esehlinziwe kanje sekokunye lokho. Uyongena kanjani kwelamathongo lo muntu edatshula ugebhezi edatshula isisu wakhishwa amathumbu. Lemkhuba lena siyivumelani. Akufanele lemkhuba le kube ukuthi nje kuzoba into esiphila ngayo. Kufanele iphele leyo nto ngoba kudla bathile ngabantu basemakithi. Leyo nto le iyabheda leyo nto thina sabantu besintu. Abantu abadala thina nabantu abangasekho siyakholelwa kakhulu kubona. Kuphambene nenqubo mgomo yabantu abampisholo ukuthi umuntu athi efihlwa afihlwe seyigobhozi. Sitholani ngalento eyenziwa kumalunga emndeni yethu. Ngenkathi umuntu ehlinzwa ekhishwa ubuchopho yini esiyitholayo thina nina malunga omndeni yini eniyitholayo. Sahlala nje sathula konakala. Leyo nto siyiboni yini njenganomonakalo. Yini enza ukuthi abantu basemakithi mase behambile bangabuyi bazokhuluma. Bazokhuluma kanjani? Bazoba amathonga aphilile kanjani bafowethu nodadewethu ekubeni bethi befihlwa bafihlwe sekwenziwa into efana nale. Uzokhumbula ukuthi umphefumulo uyasuka enyameni. Isidumbu sisale sodwa phansi. Ngenkathi isidumbu sidindilizile umphefumulo umuntu kamoya mawufunda incwadi amavahla abahlosile akuveza ngokusobala ukuthi umuntu akuyona inyama, umuntu akusona isidumbu kodwa isidumbu yindlu ehlala umuntu.
Umphefumulo ngeke wajabula. Umuntu akajabula uma ebona okubi kwenziwa endlini akade ehlala kuyo. Lento kufanele ukuthi siyilwele bafowethu nodadewethu. Lento yokuthi kuzohlinzwa abantu basemakithi bafike sebamagobhozi, leyo nto leyo kufanele iphele leyo nto. Kufanele iphele leyo nto ngoba thina abantu abampisholo iyasiphambanisa nenqubo mgomo kamenzi wezinto zonke. Asidalwanga kanjalo thina ukuthi kufanele ukuthi isidumbu somuntu sitshalwe sesingasaphelele, ngoba thina sabantu abaphila ngemimoya. Uma singeke sikulwele lokho, undlebe zikhanya ilanga uyosibhincisela ncenye. Hayi bafowethu, angingaphuma esihlokweni kodwa ngisahamba kahle. Kodwa la bengikhona bengikutheni bafowethu nodadewethu, imali iyona izinto, ngoba usukuza umuntu avela athi umuntu hayi mina umuntu wakithi nginikela ngaye. Bangahamba nje ayohlala omiswe kufundwe ngaye mabefuna ukuhlinza. Uyabona lonto, laba abafunda ukuhlinza bazokwazi ukuthi bamhlinze. Athi omunye hayi thina ngicela ukuthi le ikhani ishise nonke. Nikuthathaphi lokho? Imali. Uzoze ushiswe nje, ukuthathaphi lokho ukuthi umuntu ompisholo uyashiswa? Ukuthathaphi lokho? Lemkhuba bafowethu nodadewethu abantu abayenzayo ngenxa yemali. Umuntu menemali akatsheleki. Mina kodwa ngiyakutshela mina angikhathaleli mina noma ngabe unemali eningi kuneyami. Makufanele ngikutshele nje mina iqiniso, ngiyakutshela iqiniso. Nakhona lemphelandaba kube khona umuntu ofika la komkhulu, uma efika la emakhehleni uzofuna isiluleko. Masimnika isiluleko bese yena lethe sakhe afuna ukusivumisa sona. Hey mina ngingeni leyo nto mina. Uma mina ungafuni ukuyithatha into engiyishoyo, yiyeke, ngoba eshiwo wena ngeke ngize ngiyithathe mangeyona. Ngizoyithatha nje uma kuukuthi iyona. Manje abantu abaningi othola ukuthi bayinkanko edla amacimbi kwandulelisa, bayathanda ukuthi izinto bazone. Abantu abanemali bona bone kakhulu izinto, ibona baqhakambisa kakhulu imikhuba, ngoba uthola ukuthi phakathi kwekhaya banemali abantwana bakhona kudlula umama wabo, bese bahlaba inkomo bathi bamphelezela. Nikuzwaphi konke lokho ukuthi umfazi umbathiswa isikhumba umeya kwelamathongo? Kuyichilo lokho, ngoba konibangela amabhadi kusasa, kovukulaka kusasa, izinto zenu ziphambane. Umfazi akaphelezelwa ngenkomo, kodwa umuntu ophelezelwa ngenkomo umnumzane wekhaya. Asingagangi. Imali le abantu abadala bakuphe yona ayingakuphambanisi ikhanda. Ugcine sewenza ukuphambene ngoba uzangahlupheki wena bese kuhlupheka izingane zakho, ushawe ngezingane zakho ngamacala owenza ngamabomu. Kubalekile ukuthi isintu hloniphe, usenze sinjengoba sinjalo. Lento yokuphucula izinto bafowethu inkinga kakhulu. Uze umuntu ethi hayi indle abantu abadala noma ingafakwa i-tiles akunankinga naphezulu, noma ingashayelwa ngothayela, noma ingafakwa i-tiles, hayi ayikho leyo nto. Indle abantu abadala iyasindwa phansi ngobulongwe, kuyimpoqo lokho. Nokuthi futhi kufanele ifulelwe ngotshani, kunesizathu sokuthi kungani ifulelwe ngotshani, kunesizathu futhi esinzulu ukuthi kungani isindwe phansi ngobulongwe bezinkomo. Thola incwadi zempunga yesintu zizokwazi ukuthi zikuchazele. Hayi bafowethu, angingabheqa amagula ngoba ngemuke. Ngiyacela bafowethu nuthathe umfanekiso oqosheni udlulisele kwabanye abantu, ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Siqhubeke futhi subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Nalapho bafowethu ngingezwakalanga khona ngiyimpunga yesintu. Inhloso bafowethu akukona ukunyathela amakhona, kodwa inhloso enkulu ukucancathana nokubuyisana endleleni eyayikade ihamba okhokho bethu, ukuze sonke sizokwazi ukuthi sihambe kuyo siyisizwe. Ngiyafisa sengathi singangawagoba amadlangala, kodwa sizikhandle kakhulu bafowethu ngokuthi konke okutshekile nengafanele ngabe kuyenzeka bese kukwazi ukuthi silwe nako kugcine kwenzeka konke okuqondile.
yangihlupha lento ukuthi abantu uma bevelelwe yingozi noma umuntu edlule emhlabeni engenaso isifo esithile esiyingozi athe sebuye seyakubo sehlinziwe seyigobhozi angiyifuni leyo nto ngiyimpunga yesintu ngiyafisa sengathi leyo nto singathola indlela yokuthi silwe nayo ziningi izinto mina ngisazolwa nazo kusaele njengamanje ngisaplana ziningi kakhulu hayi kancane le ingeyokuqala entweni engisazolwa nazo mina njengempunga yesintu ngisaplana ukuthi ngongena kanjani ngoba ubuqili buningi lemhlabeni buningi ubuqili lemhlabeni obenzakalayo abantu abathi baqondisa izinto bagcina becindezelwa ingakho ke thina ke sisaplana ukuze sothi mase sesiliqhumisa ibhomu bese liyaqhuma lento ngiyifuni lento ukuthi abantu basemakithi bavele bahlinzwe nje umuntu afike seyigobhozi uzomtshela kanjani lo muntu uzomila kanjani lo muntu uzoba kanjani ithonge elikhulumayo lo muntu mawubheka njengoba lo muntu akina ahambe engasenawo amathumbu azubabuyikho izifo eziniphathayo ningaziqondi ukuthi sifo sini lesi ayingeke bafowethu kumele ukuthi lento siyisukumele thina singabantu bakamoya siphila ngabantu abangasekho emhlabeni kufanele mabehamba bahambe beke esimene esiqondile nasesimene esilungile bangahambi bese esimene esitshekile ngoba nathi impilo esoyiphila iyotsheka hayi bafowethu angawageqa amagula ngoba ngemuva asiqhubeke njalo subscribe ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV sithatha imfanekiso eqoshe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga